Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Wasifaka enkingeni baba. Wasifaka obishini. Ngiyazi mntana. Uyikhulisa ingane ngathi yavutha kuyena sikubona uyithanda. Emva kalokho uplani into efana nale. Uyiplani uyicubungule kahle uzohamba uyothenga ama-ingredients, uthenga oflour, uthenga amaqanda, kukhona elilodwa izilincane elinonembezela ithi inkente kuwe. Kodwa ngawucisha. Ngani ngenzondo. Dumiso, wena ube phambi komfazi oselahlekelwe abantwana ababili. Inyanga ilandelana. Wazama ukuyiqoqa. Wazama ukutotoba. Kanti uzothola ukuthi lo muntu amthanda kangaka. Lo muntu owamthanda amfaka eswini sakho yena lo mzwisa ubuhlungu lo babudwele. Awusafana ke mntana. Awusafana. Umusuke wadlula ebuhlungwini obungaka. Kodwa lokho akusoze washintsha ukuthi ubufuna ukubona kuchitheka igazi lakwashabalala. Igazi lomunye wethu. Dumiso.